Ngiyacela Nkosi, cela ungipha amandla Bafana bami sekuyisikhathi manje. Sekuyisikhathi sani njengoba lo? Dala silakwe. Kumele siphume siyophanda ngoba ukudla kuyaphela. Mara vele ngoba ne-toilet paper seyaphela. Singacala nini ukuphanda ndoda? Anyway. Maka kusasa ekuseni ngiringile lo Mavesta sithe sohlangana. Skim sethu sohlangana. Sakhuluma nje yami. La uyafuna Mavesta uqeda ukubamba ifoni. Sengiyona. Sure Mavesta kanjani lo? Ngimnandi wena? Awumnandi. Ma wena uthi isipani sethu sishamile na. Hayi ngizoza lapho yabo vele ngagcina Khona Matini. Ma uthi uzovela ni? kusasa Oh. sini ngizoza vele Uzana le ngizoza yakho nama-gents avida singivaye Asha boy. Ndoda, uthini uMavesta? Hawu Mavesta uthi uzovela wena namhlanje. Noma bengakuboni Hi Vietnam. Hello? Oh, ma. Since ngahamba ngo-2023 ngenkathi kuqeda kushona ubaba, bengithi ngiyophanda. Ma, ngicela ukubuya ekhaya. Ma, ngiyacela ungalibali ucingo. Ma! Ah! njalo ngoba ithemba lami ke ngilibeka kuwe ke Asibonge baba. nokuphumelela kwami kulele Baba, asibonge. Yini ndoda? Uba uJomo. uJomo ngani? kulezinsuku edlulile mdali ngiyabopha ngiyathandaza njalo kodwa icelo sami Nkosi Anize ngisasa ntwana zami shentani. ngizwe ngathi ungahlileke cela uphendule omdali ulithemba lami Hey mshana uzani? Mfana, azingijwayele. Ngizaba ngumshana. Ndoda la kudlula imali ndoda kudlula nge-5 rand. Hayi sana ungazingijwayela sana. Sithatha siyaka government. Sana ukuzongitshela izinto lezi ngitshela zona sana. Hayi, sengishayela mina manje. Sengishayela manje mina ngenzeni? Hayi bo ndoda, usazazi ukuthi uma ngiyenzeni yale impintshi zakho aboJomo. Ngenzeni? Mina ngazi next sithi ngihleli lapho uJomo bangigadisa indlu. Yeah boy, isitshele lezi zakho nyana wakho la ukuthi bengila yezwa. oh yeah oh yeah Kusempilo muste. Kumele ngibuyele ekhaya. ngiyacela Nkosi cela ungipha Khalelani ndoda. Kungena omunye umuntu so wangishaya kungazi ukuthi ngishayela. Fuck. Into lengihlapha izolo bayi. Oh bayi, angineplan ba. lami ke ngilibeka kuwe ke
Yo, le ntwana le ngihlangisa le. Yiyo le kushaya ngempama. Ya, iyo. Bafethu, kumele soyenza njani le? Ayikho indlela enye boys. Shuthi imali umuntu kwamele abhole imali. Madoda, mina nginayo indlela yokuthi lo muntu lo simbambe kanjani. Simbeke ne-hostage until aze afe.